Akhuleka kithi emantungweni nina bakamzilikazi kaMashobana umawela omhle kakhulu umawela owawela izambezi ngezikhali wadlilo wadla inkelenkele wabhodlela kwezikamnyebe zabonakala ngodaka emaselweni ukuthi ziwelile imbembesi zibange enyathi umachopha amhlophe enhlamba amasoka uyadela ngokunyalwa zinyandezulu zamambulazi usibopha sishomo sengumquba kubo kwasokhumalo unkomo zengome zacusha ngentuba ekanti intuba inqaba yembube zaye zawuphungiza iziba zesikhwebezi ekanti ezesikhwebezi ngezikadonda weziziba umaqhabule shingili iphethu zemifula lokhu umthwalo usobhokweni kwabemukayo injumbane yadluselwa lenqwala yabhasela ngabasondezeli ontaba induna inkosi yakithi endinaneni leyo inkosi umzilikazi kaMashobana Ngikwethu namhlanje emantungweni nina benkosi ngizochaza ngomlando wesibongo sabakwaNtshembeni abatholakala kakhulu emkhanya kude bayatholakala futhi kwagasa omkhulu ezweni laseMozambique nina bezulu eliphezulu lena ke kwela kwagasa baziwa ngokuthi bawabakwaNtshembene uNtshembene oqala ngohlamvu C HE nina bezulu eliphezulu kanti ngapha kwaZulu bangoNtshembeni NT SE nina bezulu eliphezulu uNtshembeni lona okwaqanjwa ngaye isibongo wayengenye amadodana enkosi uMashobana ukusho ukuthi wayumne wabo wenkosi umzilikazi amanye ke amadodana enkosi uMashobana ngaphandle kukaNtshembeni nomzilikazi singabala onzeni sibale onoyiwawa sibale onjiya sibale oququ uququ wayekhona ke nakithi mhlambe abanye bamazela bazilona owakwaZulu owabe eyindodana yenkosi usenza ngakhona umntwana uququ wayekhona nakwethu kwasokhumalo uququ nina bezulu eliphezulu noNtshembeni ke wayengenye yamadodana enkosi uMashobana nina beqhawe nina bezulu eliphezulu isizathu ke sikaNtshembeni sokudaleka sokwakheka kwesibongo sabakwaNtshembeni waxabana nomfowabo uNtshembeni ngodaba lweinkomo bayalwaza abaningi udaba lweinkomo inkosi uShaka la eyayithume khona inkosi umzilikazi yayingenye izinduna zenkosi uShaka nina besilo nina bezulu eliphezulu kushuthi yathunywa ke kwathiwa mayodli inkomo eHarrismith entabazwe yazidla ngempela inkosi umzilikazi ekuyidleni kwayo ke kwaba khona ezinye izinkomo eyayigodla eyiningi lazo kwakuthiwa kwakunyoni kayiphumuli nina bezulu eliphezulu kwasuka ke unzeni umfowabo wenkosi umzilikazi unzeni kaMashobana wayobikela ingonyama uShaka kwabulawayo ukuthi umfowabo kwakukhona ezinye izinkomo ayeyigodlile waqubuka kanjalo ke umsindo iyaqubuka ke kanjalo ke ingabano phakathi ke kukamzilikazi nonzeni kushuthi oNtshembeni ke bathelwa ngamachaphazelo batheleka ngamachaphazelo bagcina ke behlaseliwe nabo ngenkathi ke inkosi umzilikazi isihlasela ke umfowabo unzeni uququ kaMashobana wasala enkundleni unoyiwawa wathi galo yephuka wagcina ke esekhonze kwaZulu naye wagcina ke evelela kakhulu ke unoyiwawa kaMashobana waba iqhawe elikhulu lesilo sakithi eMgungundlovu isilo uDingane uququ yena wasala enkundleni ngenkathi ke umzilikazi ehlasela abafowabo uNtshembeni ke wathi galo yephuka naye wabaleka wawelela ngakwagasa kuyileso sizathu ke abantu bakwaNtshembeni betholakala naseMozambique nina bezulu eliphezulu nina benkosi kwahamba ke uNtshembeni ke wakuzwa ukuthi ke umfowabo wayengasekho kwaZulu wayesehambile kwaZulu kuyilapho ke aphindela khona athatha ke isinqumo sokubuyela ke kwaZulu esuka ke eMozambique lena ke eMozambique ke kuzokhumbuleka ukuthi ngenkathi ke eyakhona kwakuvele sekunabanye abantu basemantungweni abesendeli kaMabaso nina bezulu eliphezulu nina beqhawe nina benkosi so uNtshembeni ke wafikela kubona ke lapho ke amantungwa ke awakamabaso ayesezinze khona vele endaweni osekuthiwa ke namhlanje kukwagasa omkhulu eMozambique wagcina ke ebuyile ke uNtshembeni ke wazokwakha ngasemkhanya kude baningi ke abantu bakwaNtshembeni koJozini koManguzi ingwavuma nje yonke bayatholakala uNtshembeni nina bezulu eliphezulu abakwethu impela nezithakazelo ziyefana ngeza kwakhumalo nina bezulu eliphezulu baqamisa yena uMashobana omntungwa ombulazi izithakazelweni zabo nina beqhawe sakheka kanjalo ke isibongo sakwaNtshembeni
nina beqhawe bangabakwethu impela, nina bezulu eliphezulu. Abanye ke batholakala eMozambique, enye ingxenye yabo itholakala eMozambique, kanti ke bande kakhulu eMkhanyakude Ontshembeni. Niphile nina besilo, niphile nina besilo sakithi kwaDukuza, isilo uShaka. Inkomo yakhale emthonjaneni izo zonke zayiza ukulila. Uhlebe ngimbona ukwehla kweyikaMancengeza, kwathi kweyikaPhungashe kwaNyamalala. Ugawu bazawuluma, bazawuliphimisa, bakhumbula amagawu abebesi. Igwitsha likaMdlaka ligwegwe lijeza abasini bengoma. Isilo sakithi kwaDukuza leso, isilo uShaka. Niphile nina besilo.